ogogo noma ke umkhulu abangu 29 uma ngabe ke ngingaphazama. Angikhumbuza ke ukuthi kangihambi ngedwa ukhona ke ubanelo Brazo Sondlo ukhona ke uMahlatse Mashamayite njengalokho ke sisakazela bukhoma la kuyona ke ithembisa old age home inhloso enqangi esinayo njengalokho esihambisana ke nomnyango wezenhlala kahle lapha ke iDepartment of Social Development esikufundazweni sase Gauteng kuyona ke icorridor lena ebizwa ngokuthi ke it's an Eastern Corridor bakhona ke ogogo bakhona umkhulu uhlelo la ngale ngaphandle ke vele ke liyaqala sokwazi ukuthi wena ke sibheke ukuthi ngabe ikuphi ukubaleka kwalolu suku sikhulumisane nabo sibheke ukuthi ke iziphi izinto abangakwazi ukuthi basichazele zona mawukuthi wena ukhona cela nje ungiphamisele isandla ungitshela ukuthi wena ubani wakwabani sihlezi nawe ukuphi sizokwazi ukuthi ke sifunde ke ama comments wena ake sibheke nje siyalokhu ke silapha nje ke singakubalula ukuthi ke sizwile ukuthi namhlanje siyaqhubeka ke isiteleka abafundi ke JB Matabane kuthiwa ke namanje babonakala ke besabhikisha ngemuva kokuba kuvele ke lo daba ke lokuboshwa ke kathisha wase Ivory Park Secondary School ovelayo ke namuhla enkantolo engicabanga ukuthi ke leyo thishona ilanga nathi ke siyithembisa online sokwazi ukuthi ke sikutshela ukuthi lo thisha ungubani ungwakwabani mhlambe ke umbone nawe njengalokho ke vela khona namuhla nje enkantolo yeMantshi yase Kempton Park ke ngecala ke liyamanisa nezinsolo zokuthi ke unukubezeke umfundi ngokocansi ngiyazi ukuthi ke abantu abaningi bayayibuza ukuthi ke kanjani udaba lolo lwenzeke nyakenye ngenyanga kaDisemba ngokwembiko ke yakamuva kuningi ke okwenzekile nemininingwane ke ngicabanga ukuthi abantu abaningi abaphikisanayo bayayibuza ukuthi ke kwenzeka kanjani thina njengethembisa online njengoba kuyithini sobokuqala kuzo zonke izintatheli ke ukuthi ke sishicilele lolu daba nokho ke indaba ezifana nalezi ke zokunukubeza ngokocansi siyasingathanda ukungena kakhulu emininingwaneni kodwa abantu mangabe sebedidika bebuza imibuzo kuyaye kuphoqa ukuthi sikwazi ukuthi ke sike sidlulise lezo indaba abantu bezwe ukuthi ngabe kuhamba kanjani umama womfundi uye wakubalula kuthina njengoba siyithembisa online ukuthi umfundi umuntu ke obengakhulumi ngalenkinga noma ke ngalolu daba kodwa umfundi uthe uma ngabe esethole ukuthi ke azizwe umuntu okhululekile komunye wothisha ubese tshela yena washo ukuthi ngani ukubezeka ngoDisemba wabeka ke izathu ke umzali uma ezoqala ukuyazi le ndaba yingakho ke uthema eyithola wasukumela phezulu ke wavula icala waphinde futhi wasibikela nathi sakhulumisana naye ngalolu daba ezwakalisa okungenami kwakhe sengisho ukuthi ke kulaba ababuzayo ukuthi hey udaba lolunjani uyakubalula ke futhi ke umzali ukuthi ke nokho ke isimo lesesingamphathanga kahle kanti ke okunye sikutholayo nje basithembisa online ke esiyesa kwethekela ukuthi kuke kwaba nemizamo yokuthi uthisha abe umuntu ofuna ukugwazela ukuze ke lolu daba lungayi phambili zokhumbula ukuthi ke siyithembisa online sifikile esikoleni uma ngaphazami sifike ngobani ngomsombuluko noma lwesibili lapho nje usuku lokuqala ubengekho esikoleni uzoboshwa ngosuku lwesibili nje ngoba esezame ukuhlangana nomzali ukuze udaba likhulunywe bese kuba nokugwazela uthisha uboshwa nje ubekade enomhlangano nomzali ngenhloso ukuthi ke lolu daba lungaqhubekeli phambili ezinye izinto kafuna nje ke sikhulume kodwa ke thina kasingeni ke embonweni yenu kangako yiloko nje bengithi ke mhlambe ke asinikhanyisele kona ukusho ukuthi ke uthisha ezozaboshwe nje uboshwe ekade ke kuthiwa kuyohlanganwa ukuze kukhulunywe lolu daba vele uthisha ngaphambi kwabanye othisha umuntu ke kuye kwavela ukuthi wavuma ukuthi ke wakwayibandakanya ngokocansi nayo ke intombazane nakuba ke kunensolo kabashoyo ke naye ukuthi hayi bekuyintombi yakhe umbuzo ke osalayo ukuthi intombi yakhe yebo kanjani na uma ngabe kuyintombi yakhe intombi yakhe kanjani umfundi ngicabanga ukuthi ke ezinye zeindaba esingeke sadiscussa kakhulu ziyovela lapha ke kuyona inkantolo ake sibheke ukuthi ke obani abantu ke sihlezi nabo kulolu suku lwanamhlanje sawubona ungubani na ukuphila ukhona ubani ke uStella Makwetsi uthi many old people will have safety a place to stay okay let's protect our old people kanti ke ubani ke lona uSandile Zulu intambo yegedlela from lapha Ivory uyaphila Sandile Zulu uyaphila mfowababa naye ke ukhona ungomunye ke wabantu esihlezi nabo la njengalokho ke siyona ithembisa online ngazi ke noma sekumngumumo yini insizwa lapha uMahlatse umfoko waMashamayite ukuthi ethe uzoza nabantu esokwazi ukuthi sikhulume nabo
bakhona. Alright, kwangathi ke usazama ukuthi kubahlanganisa. Ake sixoxe ke, awungitsheleke ukuthi wena ukuphi, ungwakwabani, ukuphi la ukhona. Sikwazi ukuthi ke silixoxe udaba lolu ke olithinta ke ogogo ke nomkhulu. Uhlelo ke vele selivele eqalile, ngiyababona ke nabo bakhona. Sokwazi ukuthi ke siphinde futhi sikuvezele ngokuhamba kwesikhathi ukuthi ke uhlelo lalapha ngabe lume kanjani. Ake siphinde ke futhi sithathe nje ikhefu, kodwa ke mhlambe ngaphambi ukuthi ke sijike ngapha ake ngibone ukuthi wobani abanye. Awungiphamisele nje noma isandla, ngihlezi nawe la. Yabona mangihlezi nawe, mina nawe hlala nami ngihlale nawe, ukuze sikwazi ukuthi ke sihambisane kulolona ke lolu daba. Ungubani, ungwakwabani, ukuphi nendawo? Siyabonga kakhulu lapho ke ukhona. Inqobo nje mawuhlezi nathi sikhona la. Ubani omunye la, uNdalwenhle wakwaGawula, ulapha ya endaweni ke yasemqansa, uEnhle wakwaGawula. Uyaphila eNdalwenhle Gawula, nabo bonke abantu okuyibona esihlezi nabo ngokuhamba kwesikhathi la. Njengalokho ke silapha nje nomnyango wezenhlala kahle, ogogo abazokwazi ukuthola ithuba kanjalo nomkhulu ukuthi ke bethola indawo lapha. Into eyenzakalayo vele abanye ngibonile baqalile bayabhalisa. Hayi bakwethu, asifuni ke abantu besibuza imibuzo sekudlulile, ngoba yili ithuba leli. Alikho elinye ithuba ozophinda ulithole lokuthi ukwazi ukuthi ke uzobuza ukuthi ke la ugogo noma umkhulu ubonile ngaphakathi kunjani. Ubani omunye esihlezi naye la, uKhesani Mini Raiha Sekhoza, uthi ke Khesani Chauke la eWini ezone 10. Uthi unjani Mpunfanele? Uyaphila Khesani, hamba kanjani? Ngiyathemba konke kuhamba kahle. Banjani eWini? Sinjani nidlani lapha eWini? Yabona nje la abafowethu bangincisha amagwinya. Bathi awuwadla amagwinya. Uqale nini ukudla amagwinya? Ngithi sihlafuna kwasani. Ithuba nje noma isimo masivuma sizokwazi ukuhlafune nje kwasani. So khulumisana ke nabo la abakhona bazosichazela kabanzi ngalolu suku lwanamhlanje. Mangabe unemibuzo onayo, ngicela uyibuze khona la. Ukuze ke sikwazi ukuthi ke sikhulumisane nabo. Cynthia Lunda uthi ke ngikumamele ngise Albertine Eden Park. How's it Cynthia Lunda? Ngiyathemba ukuthi yonke into ihamba kahle ngokohlelo, yonke into ihlelekile la ukhona Cynthia Lunda. Sawubona Cynthia Lunda. Bani omunye sihlezi naye? Ngiyacela lo mlayezo niwudlulise, niwushare, it's very important. Ujabulile Christina Ngubeni, Jabulile Christina Ngubeni. Mangabe sinama inquiries asiwafake kuma comments, siyaye sithumele inbox sibuze lo mbuzo, ngoba siyaqonda kona ke izimo ezikhona, ikakhulukazi makusuke kunama topic esisuke sikhuluma ngawo. Ukhala ngokuthi ke amandla kagesi awekho lapha ya endaweni ke yaseVusumuzi. So landela lolo daba. Rirothe Nwanwa wamukalaha nda, kusho bani? Ubani lo esikhulumisana naye la? uStanley Mulobetsi. Ubani omunye sihlezi naye la? Mhlayonke Bazuka ulapha eIvory Park. Kuhamba kanjani? Hayi siyabonga. Ngicela ushare la uzokwazi ukudlulisa ke nabanye. Menti Mashiyane Winnie Mandela Zone 2. Uyaphila Menti? Ngiyathemba ukuthi yonke into ihamba kahle. Nabanye ke sizokwazi ukuthi ke sikhulumisane nabo. Ngicela ni share le post, it's very important ukuthi komlayezo ukwazi ukuthi udlule uyofinyelela ke kubona ogogo nomkhulu kulona ke usuku lwanamhlanje. Ake ngibheke ukuthi ubani omunye mhlambe la okhona mhlambe sihlezi naye. Good morning chief, kusho ke uGudani Mugudusi Makhari. How's it Gudani? Ukuphi nendawo Gudani? Nokuthula Zandile Ndlovu uthulapha ya ngimamele ngise Ivory 2. Ulista ulapha yana extension 8. Kunjani lista? Ngiyathemba ukuthi ke uyaphila. Alright, ake sithathe ikhefu ke bese ke sibheka ukuthi ke ngabe kunjani la sikhona. Ubheke mhlambe sibuyekeze siyoqala kabusha. Uma sisuka lapho masibuya sokwazi ukuthi sikhulumisane nabo abazosichazela ukuthi la namhlanje kahle kahle sibekwa yini. Igama lami ngingumfanele uPhenyi Bheshu, ngingowakwaDzanibe Sibongo. Sisakaza bukhoma sisendaweni yaseSuwohlwana old age home. Indawo la ngezansi kwaseCaprivi. Yabona mase Caprivi lephezulu la ngezansi. Lapho ke sikhona. Mawugibela wehla lapha yana esekeleni bathi uRip Circle. Bese ke uyakwazi ukuthi uze khona la. Sikhona ngihamba ngedwa khona uMahlatsi eMashamayite kanjalo noBanele uBrazo wakwaSondlo.
Right, asiphinde ke sikubingelele sikwamukele mawukuthi ke usandula ukungena uhlezi nathi sihlezi nawe igama umfanele uPhenyo Ibheshu ngingwakwaDzanibe isibongo sakaza bukhoma sisethembisa old age home la endaweni yaseSuhlwana opposite nje iMutsu section Suhlwana section la ngaseMutsu se straight line la sakaza khona namhlanje into esizoyisho sizothi abeze ogogo abeze no mama kakhulukazi ke omkhulu bephelezelwe phela ngoba sebethanda ukukhula njengalokhu ke le ndawo isivuliwe ivulwe ngoOctober inama beneficiaries awu 27 at the moment kanti ukhumbula ukuthi capacity yabo fanele ngabe inama beneficiaries awu 56 okusho ukuthi ke abantu abawu 29 basengakwazi ukuthola ithuba lokuthi bezohlala khona lapha uBeauty Dintswalo uyabingelela uthi morning but mfanelo ukuphi nendawo Beauty ukhonza phi usana uthi ke from eMutsu awu ukhonza phula khona nje la eduzane ubani omunye la uPaulos Maruka uthi ke ulapha yana eCenturion kodwa ke uhlala eCalfontein extension 7A ubani omunye sinawo Thulani kubheka yena yaphila mhlonishwa yaphila mfoko abheka uthi ke sawubona unjani kodwa ke mfanelo uthi ke ngisethafeni kanti ke umama Bulo Prudi noma uPrudi mama Bulo Prudi mama Bulo unjani esikoleni phela makubizwa uqala ukuthi Dzanibe mfanelo bese ngiyabona ukuthi wenze njalo la uthi ke morning ulapha ke eSuhlwana awukhona khona la kanti ke uShila Mkhombo uthi ke ngilapha ya endaweni yaseXubeni good morning uShila Mkhombo ungomunye ke wabantu esihlezi nabo silindeke umuntu esokwazi ukukhulumisana naye la sichazele ukuthi ke le old age home into abayenza namhlanje kuhamba kanjani uThemba Khahle uthi it's nice to see Thembisa old age home operating asibonge but mfanelo if I may ask why when their parents need to go for checkups like hospital or clinic their families must come there and take them to the hospital while they receive sasamane of a patient umbuzo ke balekile sokwazi ukuthi ke sibuze wena Themba Khahle njengoba sizokhulumisana nabo will ask that question is very important ukuze siqonde kabanzi ukuthi mhlawumbe izathu zithini kodwa ke nje mhlawumbe uBrazil mangasithatha siphinda sifake ngaphakathi kulena ke yesibili kulena yesibili ubone la ukuthi ngabe kunjani la ngaphakathi njengoba ke silapha ubone ukwazi ukubona ukuthi ke kunjani la ngaphakathi ubone imbhede ku clean amakhishi ye ubone istaff naso si happy yonke into ihlelekile la konke kuhamba kahle mawukuthi ke mhlambe ke uBrazil sekwazi ukusithatha asifake ngaphakathi uzokwazi ukubona nawe ukuthi ke isimo sala sihamba kanjani Duduzile Magabela morning mfanelo how to contact alright ucontacta thina noma ucontacta laba bala old age home mawungangicacisela lapho sisiduduzile Magabela sizokwazi ukuthi ke sibabuze basinikeze icontact iquestion kaThemba Khahle is very important sokwazi kuyibuza basichazela ukuthi ke ngabe yini ehamba kanjani engicela ungenzele kona nje manje mawukuthi ubuka lo live please share this is a very important information ngenzeka kunomuntu ongakwazi ukuthi abone information omunye ngokuyibuka uzokwazi ukuthi ke azame ngayo yonke indlela yokuthi abone ukuthi ke ngabe kuhamba kanjani okay bonakala ngathi ke kuyaqonda ake siphinde futhi sikhumbuze ngebika ulokubuka izithombe bese ke siyabuya bazosichazela esokwazi ukukhulumisana nabo sawubona
Right, ake siphinde ke futhi sikubingelele sikwamukele sawubona hey bakwethu ake ngibheke ukuthi ke ubani engakwazanga ukufunda umlayezo wakhe njengalokho ke si live khona la sithembisa ke online. Okay, kubonakala ngathi ke nokho abantu siyabonga ke nanokuthi ke umlayezo niyodlulisa nikuphe emakhazeni nikuplan khona ngabe yonke into ihamba kahle ngiyathemba ukuthi ke nokho kuhamba kahle njengamanje sizokwazi ukuthi ke sikhulume naye ke umama okuyena ongumphathi umanqinqiza kuyona ke indawo le esikuyo njengalokho ke siyona ke ithembisa online uzosichazela kabanzi ukuthi kuhamba kanjani wabulela ngikwenza konke bhuti no uyakhuluma lokukhuluma yebo ngiyakhuluma ngiyabulela yes uyazi ukuthi hey mina into engiyibulelayo kulamalanga hey bayazi bayangithanda kakhulu kuyabulela hey kimupedi yeah no uNombuyiselo uPhenny wakaletswalo omphathi ethembisa All Age Home. Sibonga welcome kahle kangaka ngiyabona usifaka endaweni right and nice usithatha ngetoes ufaka usibhekisa ukuthi kuhamba kanjani. Thank you for the welcome. You are welcome sir and siyajabula ukuthi nani nizizwa nisekhaya as well as we are doing that for our community and ama beneficiaries wethu wonke umuntu ongena la mela feel ukuthi ufike ekhaya labantu abadala. Yeah, kuwarm kunothando kunesmile yonke into right. Siyakubingelela ke kwithembisa online mawungabingelela nje umuntu osekhaya usichazele ukuthi umsebenzi wakho la uyini wenzani wena one day to day. Yo, sanibonani babukele emakhaya njoba bese ngishilo ukuthi igama Nombuyiselo uPhenny wakaletswalo ngingumphathi la ethembisa All Age Home but ke mawumphathi endaweni efana nale umphathi is just a title mina I'm an all rounder la ekhaya kahle kahle ngelinye ilanga ungithola ngiphushi wheelchair ngelinye ilanga ungithola ngimopha ngiwasha izitsha ngelinye ilanga ungithola ngikhaphe ugogo ekliniki kuningi nje ngenza konke ngelinye ilanga ngumeeting ngise-officeini ngi-offer counseling ku-staff ngi-offer counseling kubogogo because I'm a professional social worker, a life coach as well as an EAP practitioner. So ngenza konke la ekhaya. I'm offering all the services. Hayi siyabonga kakhulu. Nawe nje ubusamukele siyakwamukela nathi kuthembisa online. Ngifisa ukuthola kabanzi la. Namhlanje kahle kahle sibekwa yini la? Oh, all right. Today is an open day, which i-date yange-6 is March isavumelana nayo ne-Department of Social Development. It's an open day, meaning siqalile thina uku-operate without an official open day. So kwabonakala kukuhle ukuthi umphakathi wonke wasethembisa njengoba nibona ubhuti Mfanelo ala ukuthi azonipha izindaba kahle ukuthi kahle kahle kwenziwani ethembisa All Age Home, what is it all about. So makuyi-open day simemile stakeholders bakhona simemile umphakathi ama-councillors amanye ama-forums wabantu abadala to say look guys we are here we are operating and sidinga nina ukuthi nize nizobhalisa abagogo abahlukumezayo emakhaya bazokwazi ukuhlala kahle nangokuthula so that ba-enjoye ukukhula kwabo ngokuthula. I-capacity yenu ihamba kanjani? We've been explaining to people. Are you still taking mhlawumbe ama-beneficiaries? I-process ihamba kanjani? Oh yes. Okwamanje siqale ukuthatha ama-beneficiaries the 31st of October 2025 because mina ngiqala ukusebenza la ekhaya 25 August 2025. I was the first person kuba abaqashiwe ukuthi bazosebenza la ekhaya. So 31st sa admitter, we are still admitting currently sinama beneficiaries. When we say beneficiaries we mean ugogo nomkhulu abahlala nathi or ama residents wala ekhaya. We have 28 and we still have 28 rooms open. So namhlanje siyacabanga nalaba bakhona ababhalisayo ngomvulo sizobalandelela sibuza ukuthi bodinga usizo linjani sazi ukuthi sithola amanye ama beneficiaries ukuthi angene indawo igcwale. Indawo kumele igcwale abogogo nabomkhulu basethembisa if bayahlukumezeke emakhaya nayi safe place for them. So sisadinga abanye abayi 28 to make it the total of 56. Oh seku 28 50%. Yes. Ngibabonile ke into engiyithandayo ukuthi ngibabonile nabogogo nakuba ke phela singakwazanga ukuthi singathi siyabashuta nabo abomkhulu babonakala be right be happy banjani kodwa ukuhlupha ngoba phela ogogo nomkhulu hey inkane lapho kodwa ke babonakala bezi right ngibabonile ngale ku TV room khamba kanjani?
Yeah, ukusebenza ngabogogo ngiyabonga futhi ukuthi lo msebenzi uphethwe umuntu okunonhlalonhle kuyi-social worker ngoba they need i-patience, they need uthando, they need understanding. Abanye babo bafike ezingeni lokuba yingane. So ukusebenza nabo ku-very challenging, ku-very challenging. Hence it's always important ukuthi sibathande sikhumbule ukuthi nalapho kubo sithola ibusiso ngoba baphenduka abazali bethu mabahleli nathi. So yes, ukuhlala nabo kunama-challenges wabo. Namhlanje umunye akavuki kahle kumele nimgijimisele esibhedlele, kusasa abanye bayalwa bashera iroom kanjalo kulwela into ezincane. We must intervene as social workers and offer as well counseling. Abanye akubi lula ukuthi ngisuse kwami ngabeka kule ndawo. This transition is difficult ngoba umuntu ushifo room yakhe lokathi mphathi ucabanga ukuthi lengane ngeke izuthengisa umzwami njengoba ngihleli nanda, hayi mina sengifuna kuya kwami, yayibona into enjalo. So uthola ukuthi kumele sithi ku family come and visit ugogo, ningamdampi la, mvakasheleni nimkhuthaza ukuthi umuzi wakhe usamile, nani nimlande ngeweekend akayofila ukuba kwakhe futhi aphinda lala embhedeni wakhe awujwayele, so that abone naye ukuthi konke kusahamba kahle ekhayeni lakhe. Yeah. Bakhona ba WhatsApp mara akekho ngizama ngenumber yakhe ngimhlukumeza ngeWhatsApp. Alright, cha amafoni eceleni mabe la sebekwelinye izwe. Yeah, no, bakwelinye ilizwe and siyabonga ukuthi bahleli kahle futhi namhlanje ukuthi umphakathi ube show ngalento esishoyo, sibanikile ithuba ngale ngaphandle ukuthi bazikhulumele bona bogogo, because ikhuluma mina njengomphathi obvious wonke umuntu ufuna kwakhe athi kuhamba kahle noma kungahambi kahle, but if bezwa ugogo nomkhulu athi ngaze ngaphatheka kahle, azakhala umuntu omdala athi angazi ingane zami zingiphathe kanje, ngihleli ekhayeni li right, kuyasijabulisa kakhulu futhi kusibonisa ukuthi senze umsebenzi omuhle and kumele siqhubeke suwenze njalo, not forgetting ukunichazela ukuthi Thembisa Old Age Home every morning 9:30 to 10 in a morning devotion. That is where sibuyela khona thina njenge staff siyolanda amandla because siba exhausted, siyakhathala. So sivele sikhuleke every day nabo gogo, ngelindanga izwi lishara ugogo, ngelindanga umsebenzi wala ekhaya si interact nabo babone kwempela ukuthi noNkulunkulu sesekhona nakule ndawo. Wow. Take me to your residential areas. Ngiyazi ukuthi uBrazos uzosikhomba lapha ku number 2. So clean, well organizeke kahle, ispace, ama room ngaphakathi, mangithi ngiyabuka ku right, hey ku clean. Uyazi ukuthi kuhlula ngisho abantu abasha mangathi abanye emarumini abo kodwa la ku clean kakhulu. Ngibonile futhi you have also ama alarm ukuthi mangabe bene emergency bayakwazi ukuthi nixhumane nabo. Yes, siyabonga baba ukuthi ukubonile lokho baba umfanelo. Kubaleke kakhulu ukuthi umuntu omdala ahlale endaweni ehlelekile. Remember, as NPOs we've got what we call abantu be health nabo abakeze beze bazovakasha esifisa ukuthi mabafika bathole konke kuhlelekile. Ugogo ahlale endaweni ehlanzekile, ugogo masazi ukuthi simsuse ekhaya linjani, sifuna athole okuhlukile lana, azizwe naye lale ingubeni eziwasha mihla namalanga amashida amhlophe ngoba that's what we are using, the white sheets for abantu bethu abadala. All the rooms are very clean, they are eating ukudla ekuphekwa namhlanje. We do not cook and have leftovers, but we cook ukudla kuphele namhlanje because asifuni ukuthi bagule. And kubalekile sisesedleni abogogo, when the chefs, we've got professional chefs like I, when the chefs are cooking for them, we've got what we call a sample, ukudla ekufakwa emaplastikini amancane, ukuthi if kukhona abogogo abazophatha idiarrhea okanye bahlanze, kumele kuthathwe lokudla kubuyele kuphi ku health kuyohlolwa ukuthi baguliswa yini, iphutha likithi na. So we are doing that, ayahlala amasampulu, ayacheckwa amasampulu. So far senze umsebenzi omuhle kakhulu oncomekayo kule 7 months esikhona kuyo. Actually it's 6 months because we've started last year and manje makuphela inyanga ka March it's full 7 months we are here. But kubalekile ukuthi indawo ibe clean each and every single day. There are bathrooms and yes we do have ama alarms abanawo emibhedeni inside the showers, inside the bathrooms as well, to say umuntu omdala makadinga usizo angazama ukuphakama ngoba uzwaze awe, but press this button then abo nurse and caregivers they can rush to her to assist, because mabayipressa sikhona ukubona ukuthi eliphi room elisidingayo bese sigijimela lapho then we assist them.
Wow, yeah, sifunda okukhulu ke namhlanje. Let me go to abantu esihlezi nabo njengalokhu ke si live nje bakhona ke abantu esihlezi nabo. So I just want to go through ama question. Ngiyazi ukuthi nawe ke umuntu ophinde ke futhi uphathe uhlelo ngale sizokwazi ukuthi ke sheshe ke sikudedele. Kodwa ke let me see ukuthi ke mhlambe ngabe kuhamba kanjani la ngama question. My niece Kilo, my sister's daughter, super proud mphatha awusiyabonga kusho uzanele uMaxaba uMkhomanzi kanti ke thanks very much uyabonga ke la uKilisaletsi Malapele uyabonga kakhulu. Morning Ma and Thembisa Online. I do have certificates in elderly and special needs. Kindly like to volunteer to your old age home. Kusho ke uChidex Matlala. Nenze njani kubantu abafana naye? Ngiyabonga kakhulu ngojabulele futhi lo mbuzo. Ithembisa old age home njobe isethembisa. Kubalekile kakhulu ukuthi sisize abasethembisa abanama qualifications abangasebenzi. Kodwa siphinde sicacise mabafika la ukuthi asinawo amathuba omsebenzi. Esikwenzayo sifuna ukuthi njobe uphethe qualification leyo, masikuphithuba sikvethe what we call vetting ukuthi sibe sure ukuthi awukaze wahlukumeza umuntu omdala ngaphambili. After vetting you do practicals here, you do volunteer for us, and we also sibe reference yakho yakusasa mawuyofuna umsebenzi. So we create a group ku WhatsApp khona la ekhaya ama volunteers wethu beze bazosiza bafunde umsebenzi bazi ukuthi bangakwazi ukuphuma baye ngaphandle bayomaketha knowing ukuthi bathole ifoundation ecommunity yabo ikhaya labo elithembisa old age home. So bamkelekile kakhulu mabeze Monday bazosibona baletha ama CV and then sibatshela ukuthi iprocess izohamba kanjani. Wow, Chidex ngicabanga ukuthi ke uyezwa but you can come on Monday. Kanti ke ubani ke la uPetunia Nana uthi ke finally the place of hope for the pensions where love care is being offered. Ngicabanga ukuthi ke usho ukuthi ke ivuliwe. Uthemba Khatle unombuzo kanawo. It's nice to see Thembisa old age home operating asibonge Butmfanelo. If I may ask why their patients need to go for checkups like hospital or clinics, their families must come there and take them to the hospital while they receive SASSA money. Angazi ke niyayisebenza kanjani kulesi simo? Okay. Siyabonga uButhemba. Yes, Themba Khatle. Siyabonga Buthemba Khatle ngombuzo obaluleke kangaka esiuchaza mihlanu namalanga masenza iadmission kuma families ukuthi kusasa singazitholi isixabene nabo ngoba siyabadinga ukusebenzisana nabo njengoba abantu abadala abahleli lapha. Impendulo yombuzo wakho baba ithi ithembisa old age home ibe nemoto yayo. Iyaziwa imoto ne-department iyayazi ngoba sayithengelwa yibo. Sibe nemoto last year, I think July, and imoto beyisebenza lokho isebenze nokusithengela ama-groceries. Kodwa ngeshwa ngeyi-14 zikaJanuary 2026 imoto yethu yatshontshwa. Yingakho intsha brand new car, not a second hand car. Yingakho sicelile kubazali kuma-families ukuthi kindly assist us in that. But ke ngoba uNkulunkulu ethembekile sishilo ukuthi thina isekele sethu uNkulunkulu kukhona because niyazi khona into ezifana nabo insurance ebezibhadalwa for le moto so sithola imoto enye encane kahle ifikile ngolwesithathu sizocala ukuyisebenzisa evikini elizayo ukuze ke basizakale ke abogogo babe nemoto yala ekhaya nakhona lokho asiwo wonke umndeni okwazi ukuzolanda ugogo ummikise esibhedlele kulabo abangakwazi thina we request an Uber usister or unesi or caregiver aphume nogogo amkhaphe eclinic abuye and sometimes ngumphathi nginje with my own car ngiyamthatha ugogo ngimmikise eclinic because kusuke kuyisidingo and akekho ugogo kumele angayi ukattend appointment because sinenkinga yemoto. They need to attend their appointments isibone ukuthi sihleli nabantu abasempilweni eright abathatha imedication but rest assured imoto sitholile yes seyincane lesitholile because insurance isiphe leyo mali encanyana but sibonga uNkulunkulu ngoba at least ikhona imoto ezosiza. Ay abafowethu angazi manje singathini ngizizwa nje umoya wami uyehla you know sometimes I think you should
just visit indawo efana nalezi yazi noma umuntu uyabenza ubugebengu bakho la ukhona ke wena untshontileke imoto okay kulungile mfowethu iyaqhubeka ke impilo yakho uyasibona yini isimo wena indawo lesikuyo uke wafika wangena ngaphakathi wabona lesi sidingo uyamuza umama nje obechaza esikhulumisana naye umphathi umama Letswana like uzizwa kanjani ya untshontshile ku right impilo yakhe yaqhubeka uyithathile ke imoto uyayezwa yini kodwa manje inkinga ezisala ziba khona ngiyafisa kwesinye isikhathi engathi umuntu angathi mayenze into noma ezothatha isinqumo akakacabanga but ke singathini kodwa nje ke iyawuphula umoya lento mama ngiyazi ukuthi ke unomsebenzi omningi kufanele uwenze ngicela ukuthi ke sikudedele kodwa ke let me just check ukuthi ke ayikho yini an issue that is pressing ngise Ivory Park bengicela ukwazi kubhadalwa kanjani uma umkhulu nogogo behlala kwi old age home mfanele kusho ke uMathapelo Christina waMalatsha ngazi ke mhlambe niyathanda ukuyiveza into ekanjalo but you will advise as a healthy inspector I'm so excited keep good work mphathi hygiene is on under 11 lokho nami ngingakufakaza ngibonile nami ke ngajabula siyabonga kakhulu wow the place very nice and super clean clean bakwethu uyabona ke indaba into efana nale ukuthi ufike endaweni ubone ukhulume ngento oyibonayo yinto eyenzakalayo leyo yabona awudingi ukuthi uzuthuka abantu uma ukhuluma ngeindaba what is happening where and when mphathi ngicela ukukunika ithuba manzi wawukwala urinka Sipedi before ngivala baba bengicela ukuphendula obuze ngeze imali yes. You know transparency is very important mawusebenza nabantu kwawona imindeni yalama beneficiaries they understand ukuthi imali isebenzana Thembisa old age home currently kuma homes akhona I think that's the only home ethatha imali ye grant kuphela ningayi edi so abogogo bahola u2.3 isebenza kanje ama 2000 wabogogo angena la ku account ya like this is an NPO it's not a private sector but it's an NPO so ama 2000 wabo angenela la ekhaya bese umphathi ahamba yo withdrawela labogogo bonke boy 28 ama 200 rands abuye umphathi ne social worker sine sheet that we record masinika umkhulu umfanelo imali siyabhala simnika 200 ngedate so ayisanele umkhulu ngelinye ilanga athi angikwazi kusayina mntanami ngizoyenza njengoba ngangivotela uMandela sithi qhubeka mkhulu ayenza ucross umkhulu bese kule 200 rand umkhulu athi mntanami ngicela ningithengele ukuthi nokuthi nokuthi that's what we do I think it was yesterday morning ngifike emsebenzini ngo10 because I had to start a Pick n Pay abogogo nabomkhulu unfortunately asike thina emakuleni kuyobathengela because isibheka isimo sabo sempilo ukuthi bazogula ngelinilanga sidideke ukuthi baphethwe yini so sithenga e Pick n Pay sihambe siyobathengela ubuye nama receipt ay28 nizohamba iroom neroom nibonisa ugogo nayi receipt imali engaka esele ikhona gogo umbonise ne change once a week uyaphindela kulama room uyabacela so the 200 rand it's for pocket money but the 100 rand stays in their account asidonsi but the unfortunate part is that khona abogogo wena phuthi mfanelo abafika la ingane zabo emakhaya zibabhalise ama life cover lo gogo I life cover yomzukulu akayazi nokuthi yini akakhona nokuthola le 2000 sidinga i2000 ephelele ugogo sitholi 1.5 so I pocket money masenipha laba abanye nalomndeni wakhe umvakasheli masenipha laba abanye lama 200 nina kumele nibone ukuthi yena nimsiza kanjani ukuthi naye azithole adla amazimba adla ama grapes adla konke esingakwazi ukubathengela la ekhaya so sibe ne challenge enjalo ukuthi abantwana babo bababhalisa izinto sisazama ke ukuthi usasa asize zisuleke lezi zinto kancane kancane sizoze sifinyelele ngiyacabanga okwamanje sinabogogo abayi3 abangazi nabo ukuthi bebasayinela ini kuphi ukuthi ugogo wathatha iloan mawuthi uyabheka ugogo una 90 iloan ubekayifunana ugogo so bathatha ama loan ngabogogo so abogogo sebaxakekile baphinde futhi bangabavakashela into ebhlungu esihlangabezana nayo but ke sengivala mphakathi waseThembisa sanamukela kakhulu eThembisa old age home siyacela Nkosi yami nisivakashele futhi manikhona nje ama donation onazi inkampani esingakhuluma nazo ukuthi
ukuthi zisilekelele nisazise nize nizosibona nizobona indawo nibone nani ukuthi ningasixhasa kanjani kodwa ke sicela abantu abadala mawazi ukuthi eNix Doba yamhlukumeza sicela nje uzosazisa sizama ukuxhumana namaphoyisa sizama ukuxhumana nobhuti Mfanele ukuthi sicela usizo ngoba sifuna ukukhipha lo agogo endlini kodwa indodana akafuni ukuthi ugogo ayazi le ndawo ngoba udla imali yakhe grant nathi siyasaba ukuzingenela kulomuzi ngoba siphenduka izitha kwabanye abantu khona imindeni engezi la vele ngoba sithatha igrant so bavele bathi asayini nokuya ngoba bathatha igrant uyayibona into enjalo bathi siyabonga kakhulu siyabonga kuthembisa online ukusivakashela bazobona indawo yethu basazi nathi bazi ukuthi sisebenza kanjani sibongile kakhulu and you are all welcome guys come nizobuza imibuzo nineliseke nani ningezwa bethi You are such a empathy. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Thank you so much. Okay. Yey. Wow. What a wow. Sibonga nakusisi. Usisi Lerato uthe wakaba isibongo yena. Mihale. Uyena ke uhambisana nomfoko amashamayiti ibo basihlelelayo la. Wow. Hey madoda. Yeah no. Ngizizwa ngimhlutlu lapha. Ngizizwa ngineti. Ngizizwa ngi-right. Okay. Wow. Like okay. Ngiyambona ubani omunye umama ukhuluma ngama nerves la. Kahle nama nerves lebuwa. Ya phela ukukhuluma la akujwayeleki. Hayi kodwa shami umama uye sifikele kuye cha. Uyakwazi ukuphatha abantu. Mashama ite khona abanye abantu esenabe sokhuluma nawo. Uzongazisa. All right. Yeah, oh, bone question kamama. What if we were touching grant? Okay, ithi ngunike imic. Noma ikamera ingakubhekanga. Futhi ungavela woza ngapha amashamayiti. Umashamayiti ke umfowethu esisebenza naye la kodwa ke ukhona into esala afisa ukuyibuza. Uhlale njengomuntu olokhona thobela. Guy, Mfanele. Hayi number 1. No ngiyabona unombuzo. Ne ke ra ke ro kusha una le bogogo ba bangwe for example ba patalla ditlolo tsa bona society so if ba tšea tšhelete la grant bana ba le bo patalla ke man society or something like that. Oh yes. No, I think we can have a discussion ngaleyo because mawungathi uyabheka la ugogo mayese ngapha kusho ukuthi ngale isidingo sikagogo esiningi asisekho uyabona engicabanga ukuthi ke ekhaya kusekufanele iplan lizakhe ngoba ngapha kusho ukuthi ugogo imali ayidingayo la 2200 then kusala kwi account 100 rand mhlambe for ama charges nayo yonke leyo ngicabanga ukuthi it's a topic esingakwazi ukuyidiscussa nalabo abasazosondela sibabuza ukuthi okay kule situation kanje kungihamba kanjani but yazi mina ngendlela engibuka ngakhona ngoba nje bangibabonile ngale ngiyacabanga nawe usazongena ngalo babone the way kungakhona nangendlela la ungakhona ngicabanga ukuthi nale 2.2 incane uyayibona so but ke iquestion yakho ngiyayizwa it's a valid point and into eyenza ukuthi abantu bakwazi ucabanga bakwazi ukuthi babe namanye ama discussion wayekweshisha Okay, kushisha. okay no thank you so much umfoko amashamayite naye ke unombuzo kulento ayizwayo Rithabile Joy Rithabile likaina kube sekuba uzanele xaba okay ngiyambona naye uyaphawula la Zanele uthi ke the home is good in good hands the management tops yeah no we can attest to that it's nice to see this place running again kusho ke uPaulos Muraka likayi ntate Muraka kimang Mathapelo Christina Wamalaji likayi ngiyathemba ukuthi ke niyaphila konke kuhamba kahle Sithine izinto abekhona ezweni ubani omunye esihlezi naye la okay let me check ukuthi indaba esiphethe kulolu suku namhlanje ezinye hamba kanjani mhlambe ngibonela kulaba bakahulumeni bayasikhumbuza la okay baka government la there's a lot of izinto ezenzakalayo yes nasi ngicabanga ukuthi nayi into ebalekile brazo angazi noma ngingakunika yini la mhlawumbe ungakwazi ukuthi usisize ngisakhuluma ubrazo ke uye graphic designer so I don't know ukuthi kulesimo uzowina yini uzozama awungazama brazo ngibe ngishaya izinye i-update le esinayo Department of Energy is aware of the power outage affecting one of the
feeders in sub B, Welamlambo, Ahlanzeni, Vusumuzi and surrounding areas. The next update will be at 1. Okushuthi ke bathi ba aware ukuthi kuno phazamiseka kwe-supply yamandla ke kagesi laphaya endaweni ke yasewelamlambo ohlanzeni. Ngicabanga ukuthi ke kulaba bebekhala ngogesi kulezi indawo bayezwa manje ukuthi ke i-department isivele ke i-aware ukuthi kuneyinkinga ezikhona enibhekana nazo. Thank you so much. Sibonga kakhulu ke kuyena ukhansela umhlonishwa ke uThabanga Jiyane uyena ke osinikile. Sixolise bakwethu besibhizi lombiko basithumele wona an hour ago. Ngenxa ke yesiphithiphithi sibe naso la nokuthi siyahlela siyahlanganisa. Otherwise we would have made sure ukuthi ke siyakwazi ukuthi sinikeze. Ke sibheke ezinye ke futhi ke zeindaba ezikhona la. Namhlanje zu1 zubani namhlanje zu6. Okay. Cisha amanzi kufanele ngaba yabuya manje ngo12. Ngicabanga ukuthi amanzi kufanele ngaba yabuya. Siyazi ukuthi there's water interruption ekhona. Alright ngiyabona abafowethu la. Okay. Bathi akube nento ehlanganiswayo. Alright. Amanzi eindaweni ke ifana nabo ke obani lapha. Simple izindawo lezi. Academy C kune water interruption ebibikiwe endaweni ke zakhona la eDepo yaseThembisa. Okusho ukuthi mangabe ke amanzi awekho nizame ke ukwazi ukuthi lapha eMriting kanjani nase Hospital View kuzoba ke nawo ke kunama repairs aqhubekayo ekufanele ngabe ke by tomorrow asiyakwazi ukuthi ahlelwe nanokuthi ke izinto zikwazi ukuthi zihambe ngokohlelo. Ezinye ke zeindaba mhlawumbe ke ubrother kaphinda sifake lapha ngaphakathi sibone indawo la ngaphakathi sibone ukuthi khamba kanjani. Ngiyabona basilethela ke imbokodo la mashamayite mangagudluza kwasani lapho ngiyabona ugogo abasilethela yena uza ngeyakhe inqola uhamba ngayo uzobulela sikhulume naye. Alright, ake sithathe ikhefu kancane brother sikwazi ukubuya sikhulume nogogo oyibeneficiary sibone ukuthi ke ngabe kuhamba kanjani. Sawubona ungasuki nangu ugogo sokhuluma naye ukuze ukuthi ke ngabe bahlezi kanjani la njengalokho ke sikhona kuyona ke le ndawo Thembisa Old Age Home.
Alright ke asiphinde ke sikubingelele sikwamukele sawubona ke igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe isibongo sise Thembisa Old Age Home. Hello hey. Sawubona baba. Kunjani? Ngiyaphila kunjani? Usiyaphila ntombi endala ngokuyithoba nami mina ngumfanelo wakwaDzanibe ugogo bani? Ugogo Emeli Mkhonza. Yeah. Ohlala khona la eSotlwana. Yeah. I-old age home isesectionini yami. Hayi madoda. Ngiyakubona uclean uright uzimamele uzihambela ngenqola yakho la. Injani inhlala lapha uhlezi kanjani? Hey, kufuneka ngikhuluma iqiniso na umuntu. Ngangingathandi ukuza la kwi-home. Ngoba ngicabanga ngoba ngike ngasebenza e-home. Ngiyazi impatho yase home. Manje ngacabanga ukuthi hey nami bazongiphatha ngaleyo ndlela leyo. Eyayiphatha ebabephatha ngayo laba abanye abantu. Yabona. Kodwa ke ngithena ngifika la. Aphela ke lawo manga. Wasala iqiniso ukuthi la ngithena ngena ngahlala kamnandi. Namanje ngisahlele kamnandi. Akunalutho olungiphazamisayo. Ngihlalele kamnandi ngiyophuma la sengiphuma ngebhokisi. Ayi Nkosi yami. Hey bayasho bathi hey ubuclean bakho hey bayababaza bathi awuclean impela hey unzima kakhulu. Iqhamuka phi lenhlanzeko? Inhlanzeko iqhamuka from kimi mina ngikhule vele ngumuntu ohlanzekile. Ngiyabona. Nala ngihlala khona bewubona ungathi akuhlalisa alkwazi. Ngathi kuhlala umuntu osesemusha ngoba ngingazwani nedust. Ayi manje basimitha in the standard. Hayi basimithile ngoba la kule room engihlala kuyo bangiklinela ngendlela engithanda ngayo. Noma ke ngicabanga kwesinye isikhathi uthola ukuthi impahla zami bayishwabanisile bese ngiyathetha. Hayi bayilungisa. Ayi Nkosi yami. Ungathini nje komunye ugogo noma umkhulu osanesifiso sokuthi naye akwazi ukuthi ebhalise ngoba ngiyeza ukuthi no 28 manje kusenabanye abasazobhalisa ungathini kubona? Ngathi kubona abeze bangesabi. Ngoba ukusabela ekudeni angeke ulunge kufuneka uzibonele. Kule ndawo sihleli kamnandi sidla kamnandi. Siyagezwa siyagqokiswa futhi mina njengoba ngihambela ngewheelchair ngifana nomntwana. Yonke into bangenzela. Nkosi yami. Ayi cha kumnandi ke ukukhuluma nawe gogo. Elakho nje lokugcina ungathanda ukuthini nje? Ungaba kusemphakathini, ungaba abasebenzi bala ekhaya, kungaba nje nanoma ubani. Abasebenzi bala ekhaya balungile. Ba right and basihlonipha. Into engithanda kubo ukuthi na ubacela bayakwenzela into. Bayahlonipha nalaba abasafuna ukuza. Abeze indawo le inhle kabi. Inhle kakhulu ene i-clean. Into engithanda kule ndawo i-clean. Nabantu bakhona nekitchen labo li-clean. Hayi ngibuya khona ekitchen ngithe mangena bathi wo mana uma ufake lento efakwe ekhanda ngazi bizwa ngani wathi amana kancane lana ngena ungeni noma kanjani la. Okay kufanele uthwale i-chef cap. Oh i-chef cap. Yeah. Bengiyithwele ngaze ngayikhohla ngicishe ngasakaza ngayo. Hayi kumnandi la ekhaya baba. Hayi basiphethe kahle nabaphathi bakhona basiphethe kahle. Namanese asiphethe kahle. Nama cleaners asiphethe kahle. Ayikho into engathi ngiyayisola. Uyophuma ngebhokisi. Ngiyophuma sengiphuma ngebhokisi nge-rest in peace. Uye rest in peace. Yebo. Uyophuma usuye rest in peace. Ngiyophuma nge-rest in peace. Yeah. Ayikho enye indlela. Hayi no siyabonga ke uhlale kahle ube right ne. Ngiyabonga nami. Okay. Ugogo uthe ugogo bani? Ugogo Emeli Mkhonza. Yeah. Yebo. Ugogo Emeli Mkhonza ungaze ngamthanda ugogo. Nkosi yami kuba ne WhatsApp ngabe ngiya ku WhatsApp. Manje ugogo into zama WhatsApp akazazi. Yebo. Hayi okay asibuyele ke lapha ke siyabonga kakhulu ningaphawula nani ngiyabazomthatha ke ugogo siyabonga kakhulu uBrazo uzosithatha phinda sibuyisele siqhubeke nohlelo siyangase kuyivaleni kodwa ngesisekhona sawubona.
Right, ake siphinde sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingowakwaDzanibe isibongo sisesekhona la endaweni ke yaseThembisa Old Age Home Sutlwana khona la endaweni yaseThembisa. Siyabonga ke ukuhlala nani. Thank you so much ngawo ke nama comments eninawo. Ngicela ni share, this information is vital. Lento ekuthiwa is very important. Uzwile sikhuluma nogogo bethi ba happy, uzwile sikhuluma no center manager. Manje sizokhuluma nomangqingqiza omkhulu okuyena owangamele ke khona lapha ke kusona ke isifundazwe. Sixolise uzochaza ngokuthi ke ungubani wakwabani kodwa ke sebesitshelela igama lakhe umama uPhele Mwabela. Izinto esizokwazi ukuthi ke sikhulumisane nazo ngaye sizobuza kabanzi ukuthi ke ngabe ke umnyango iqhaza lawo lithini la njengalokho ke sikhona uzosichazela kabanzi ukuthi le ndawo yavulwa nini bese simbuza futhi nange capacity nanokuthi ngempela ngaqinisekisa yini ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Uyayibona nje leyo nto leyo injalo nje. Sanibonani Dumelang. Dumela ntate. Leka. Ke teng wena o kae? Re bua Setswana. A ra bua ntate. Bontate ke bo rre ke bo abuti ke bo mang? A bontate ke bontate any male figure. Yes. Okay. No, thank you so much. We respect you mama. Siyabonga futhi ukuthi you are part of i-conversation esizoba nayo la namhlanje, and thank you ukuthi ke usinikeze opportunity ukuthi ube ingxenye enjalo kuke sikhuluma nawe. Please tell me ukuthi ungubani wakwabani and what is your role kuyona department as a whole. Okay, thank you very much. Ke dumedise ba bugi kaofela go gae. Ka lebitso ke Phele wa gamo Abelo. I am with the Department of Social Development in Gauteng. My role within the department, I am the director responsible for services to special needs, which includes working with the elderly, people with disability, as well as families in totality, also including homelessness in the province of Gauteng. As a director, you would have chosen any other faculty, any other ifundo and staff, but i-passion nothando liqhamuka kuphi ukuthi mina ngifuna ukusebenza ngenhlala kahle? I come from a family or the community where it takes a whole village to raise a child and families. And otla gopola gore no, in most instances, we grew up with orphans and vulnerables. It's not new. Social ills is not something that comes up now only in the democratic, but it has always been there. But the love of the family in terms of saying, even though you don't have families, parents, but also the community at large is able to now raise that. So that background of, being raised by the whole community. Haras Nadijoka Mutlung, I know that the mother next door is able to now take care of the kids around, that spirit of Ubuntu, it has always been there. Yes. Wow. And how has been your experience working with Abantu throughout the province? Oh, it has been challenging yet exciting because you would know that social ills varies and the intervention that you provide as a Gauteng Department of Social Development gets to then see transformation of the lives that gets to be transformed. But to by no, they now come back to the department to say, thank you, with the help of the department, I'm now so and so, I've made it in life. So it's not only that we focus only on those that are vulnerable, but also to ensure that there's continuity of self-reliance, because most of the time we then have the situation where people now look for government to now do things for them, but through our interventions we are then able to empower people to say that, oh, len naka thuso ya social development, now I've made it and kitusa babangwe. So it's not only that we are only limiting it to social development, but we are now seeing people are coming forth to say that, oh, okay, let me now that open an NPO so that I can also assist other people. So that's the type of interventions that the department is doing to ensure that people become self-reliant so that they are able to now empower other people as well. Yeah, kumnandi ke sihlezi naye ke usisi ke uPhele njengalokho ke sikhulumisana naye esichazele ke Phele Mwabelo uyena ke umangqingqiza udirector mawuthanda kuyona ke i-Department of Social Development kwezenhlala kahle ongumphathi kanti ke sifuna ukuthola kabanzi ukuthi ke i-role yenu as the department today ihamba kanjani
we are here and we are excited, you know, and those kind of news lighter and ovele na ujabule sibona bogogo. I've been ngaphakathi ngibona bogogo ngabona bomkhulu ba happy omunye besikhuluma naye la. I-role yeni ithini namhlanje? Okay, role department, first and foremost, you know that the elderly are part of our population community. And in most instances, we have the elderly that don't have care because of age, because then they are busy with their careers and their own lives. So that they don't have anywhere to go. So as Gauteng Government Department, we have then decided to build this facility so that it will be a center where the elderly gets to be taken care of. It's a facility that was relaunched in October 2025. And it accommodates both bontate mogolo le bonkgono ba ileng gore na ba from the age of 60 and above. If you are then an elderly o le ko tlung o dula o le one and you know you don't have anyone to take care of, this is a facility for you that it can then accommodate you so that you are then able to be in an environment where you have your own peers, so that you are then able to then socialize with your own peers who understand what are the age appropriate, you know, challenges as little batho ba batona, because ko tlung pitlela le gore no o one ha gona motho a o tlhokomelang and you are then overthinking, and you know you might also now be subjected to some form of abuse because you are vulnerable all ko tlung. So we've decided to then have this facility to ensure that bonkgono they are well taken care of. Wow. Right, sizokwazi ukuthi ke sikhulume ke usuchazile ukuthi ke iye yavulwa futhi ke ngaphinde yavulwa ngonyaka noma ke nyaka enye. Ngifuna ukuthola ke manje ngokwe capacity ungasiqinisekisela yini ukuthi le capacity esinikezwayo iyo ngempela yini ene utsama young nanokuthi ke are you still having ama beneficiaries that you are looking at having them here? Currently, capacity ya facility ikhona go accommodate bonkgono le bontate bogolo ba 56. And to date, we have the bed occupancy at 28. What that means, it also means that renanedi beds are available to accommodate bontate mogolo le bomme ba ileng gore ba ko community ba 28. So if ole mogedi ole moretsi o le ko gae around the community of Tembisa, you can come on site and to register so that we are then able to have nkgono or mmemogolo gore atle mo facility ya rona atle atlo dula le ditaka tsa ge so that they are then able to be taken care of. Wow, siyayivala ke njengamanje. Mhlambe ke your last words njengoba ke sila sikhuluma nawe abantu babhekile abanye they are also engaging, abantu bayayithanda indawo, the cleanliness, to the staff, to the community. I see you also have just joined by stakeholders, different stakeholders. Your words to because I also saw SEPs and there's community patrol, there's like different stakeholders abakhona is ungathini njengomphathi. My last word to the community of Tembisa ke gore tlhekefetso ya bonkgono le bontate mogolo is totally unacceptable. Hence now ubona gore as a Department of Social Development we collaborate with other stakeholders who have a keen in terms of protection of the vulnerable. So us being here, and my last word to the community of Tembisa is to ensure that if they see anybody abusing an elderly, they need to report that. If they are of the view that they can approach the Department of Social Development to have that individual registered so that they can be taken care of. So that in our community, because they at that age they also experience issues of dementia and hang out of the community, which is part of the human being at that age. So we are encouraging the community to say, social development, capacity. Thank you so much. All right, umphathi ke umanqinqisa uyena ke umama ke uphela Mwabelo ongumphathi kuyona ke i-Department of Social Development njengoba ke sikhulumisana naye ngiyabona umhawu uyashutha la siyashuthwa ngapha nangapha bafowethu uma ukuthi mhlambe kanjani ngiyacabanga ukuthi hayi mase sikhulume nomphathi cishe ke isuke sesikwazi ukuthi ke sivale sizokwazi ukuthi ke sivale njengalokho ke sikhona la igama lami mina ngingumfanelo uPhenyi Bheshu nginguwa kwaDzanibe sibonga ngezwe ziyaduma lapha ke ngaphandle sibonga kakhulu umhawu sekhona nayo Derek Phukela short by Hausa ukhona ubanele uBrazo Sondlo Mahlatse Mashamayede
makungekho okunye bafowethu sekungawu ukuthi ke ngibheke nje ukuthi obani abaphawulayo bese siyayivala. Siyabonga nokushare bakwethu. Thank you so much. Cabanga ukuthi le information izokwazi ukuthi ke ifike kubantu bazokwazi ukuthi ke nabo bayamukele ngendlela efanele bayidlulisele nakwabanye njengoba nizwile ukuthi ke kusashoda ke ogogo nomkhulu kuqondisiwe ke njengoba uzwile ukuthi ke bawu 28 kuluka 29 ke bese sike sambala. So nje is very important. Hello, ngicela ungiphamisele isandla ngibiza igama lakho nami bese ngithi Shayway 2 minutes past 12 right now. Siyayivala njengamanje. Yeah, bese sizoyivala ngo12 sesiyayivala. Vele u12 mina angiqondani naye, angifuni into la ko12. Mangenza into before or after. Angazi why nami ngakhuliswa kusho njalo. Ngoba isikhathi abanye baguqe phansi bayathandaza. Okay, cha, bonakala ngathi hayi simnandi right siphelele. Yeah. Makungekho omunye umuntu esinaye la ukhona okudlulayo hayi bafowethu cha ngicabanga ukuthi konke ke kuhlelekile noma ke yonke into ihamba ngokohlelo. Sibonga ke ukubuka kwenu nokuhlala nathi kwenu siyanthanda nani niyasithanda uthando sivikele ingane sivikele abantu besimame nabafowethu laba nabo abanokuhlukumezeka abantu besilisa nabo ke sibavikele sibathande uthando alube lunye. Izolo besino commissioner wamaphoyisa esifundazweni sase-Gauteng umhlonishwa ke noma u-Lieutenant General uThomi Mthombeni kanjalo ke naye ke udokotela uBandile Masuku oku-chairperson we-portfolio committee Gauteng Provincial Government Legislature. Wezwa ke manje injalo sithema sikhulumisana nabo into esitholele kakhulu bafowethu nani bodadewethu thiwa ukubekezelelana akukho. Amacala we-attempted murder ayakhuphuka mihla yonke ngenxa yokuthi ukubekezelelana akukho. Umuntu nje mawuke wamnyathela nje hayi ke sekuxatshweneke sekufanele ushawe emgaqweni mangabe ngingakushayelisa kabe sekufanele bafowethu niyanxuswa iyekeni leyo nto ngoba amacala afana nalawa amacala angagwemeka ngoba asuka emphakathini. Ungagwema ukuthi umuntu uxabane naye uzama ukumbulala ugcina usuboshwa nawe umoshakalelwa ke impilo kunjalo nje sibonile futhi nama kidnapping akhuphukile abantu abathathwayo kanjalo ke nama CIT robberies nawo kayakhuphuka amanye ke amacala enzekayo ngokubugebengu njengalokho ke bebethula the third quarter of ama statistics kwisifundazwe sase-Gauteng babuye basibalulela futhi nanokuthi ke sekujutshwe ke amasosha ziningi nje ke izinto ku ezona abakwazi ukuthi ke bakhulume noma ke abayiphethe ezikhona. Phamutsi Mawillis Ramushayi Thobelo thanks fanele ngomsebenzi owenzayo. Uthi awu ngaphandle kwakho awubengeke kube bengeke sikubone lokho siyabonga. Siyabonga nama ngami ngedwa Phamutsi bakhona abafowethu nginabo njengoba ngibabala nje uDerek Phukela shot by house umhawu uMahlatsi Mashamayite ngiyambona uthwele izandla ekhanda lapho udlala ingoma kaMasigebengu bese kuba ubanele uBrazo umfoka Sondlo. Bangiqhumise ngensini bangisakaza phansi ke izolo lapha kwi group chat. Befaka isticker esisha the new one. Lesa ngiyafuna uku-screenshot. Bakwethu ke asisho kanje kunesimemezelo engizothanda ukusidlulisa la esibalekile ke ngaphambi kokuthi ngiyivala ngempela ke manje very ngqinqinqinqi kodwa ke ngiyivala kanjani ngaphambi kokuthi ngidlulise ke lo mlayezo. Tune in to your favorite community radio station or radio station for the live broadcast of a budget speech presentation on Tuesday the 10th March 2026 kuphi na eGauteng Provincial Legislature a presentation of the 2026 Gauteng Provincial Government Budget brought to you by the Gauteng Provincial Government. Izobe yethulwa ungqongqoshe umnyango wezezimali nokuthuthukiswa kwezeminotho umhlonishwa uLebuhang Mayile uyena ke uzobe sethulela kona lokho. Siyabonga kakhulu uthando lunye love and peace.